Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunze bantu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa kakhulu ngesikhathi akasipha sona ukuba siphinde sikwazi ukuhlangana futhi namhlanje sidle isidlo sosuku sasekhaya ezulwini. Badla imana abantwana bakwaIsrayeli besehlane babhubha. Kodwa thina sidla isinkwa. Uthi uJesu mina ngiyisinkwa sokuphila. Isona-ke lesinkwa esisidlayo, izwi likaNkulunkulu. Athi uPetru Nkosi singayaphi uma sisuka kuwe ngoba wonke amazwi okuphila akuwe. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bonke abamelene negama elithi uJesu Kristu inkosi mabaqalekiswe manje. Bonke abamelene nabantu abathi uJesu Kristu inkosi mabeqalekiswe manje. Ngiyacela siguqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, ngegunya onginikeze lona ukuthi engikubophe emhlabeni kuboshwe ezulwini, nengikhulule emhlabeni kukhululwe ezulwini. Usiphile isivumo esikhona kwabaseFilippi chapter 2 verse 11. Noma ubani omelene nezwi lakho, noma ubani omelene nalesi sivumo uyaqalekiswa njengamanje. Noma ubani omelene nabasho lesi sivumo, kungaba umuntu nje, kungaba umfundisi, kungaba ibandla limelane nabantu abathi uJesu Kristu inkosi, bayaqalekiswa njengamanje. Baba, siyathoba phambi kobuso bakho. Asifuni umuntu ozomelana nezwi lakho. Ungiphile amandla njengoba ushilo kwabaseKorinte besibili chapter 10 verse 3 kuya ku6. Wathi noma ngisenyameni unginike izikhala ezinamandla ukubhidliza isigodlo sikaSathane. Zinamandla ukubhidliza inqaba kaSathane. Zinamandla ukuthi ngimelane nakho konke okumelene nokulalelwa kwezwi lakho. Ngimelana nakho-ke Nkosi okumelene nokulalelwa kwezwi lakho. Ngimelana nakho Nkosi okumelene nokwenziwa kwezwi lakho. Ngimelene nabo Nkosi abamelene nokuguqa uma sikhuleka sikhuluma nawe. Siyacela Nkosi usize abantwana bakho babiyele bakukhonze ngokukhululeka, bakukhonze emabandleni abakhululeka kuwona. Siyacela-ke namanje Nkosi ube nathi kule nkonzo sesiyaguqile sikhuleka. Busisa kube yilona loyo oguqile lapha ekhona, okukhothamelayo njengoNkulunkulu. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngixoleleni bafowethu, uma uhlezi kujantshi isitimela sihamba, sifika lapho asimi isitimela, sizokubulala nje. Mawuzohlala kujantshi wena umelene nabantu abaguqayo ebandleni lakho. Uma uzohlala kujantshi wena umelane nabathi uJesu Kristu inkosi ebandleni lakho. Umelane nokusho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Uzubuza ukuthi kuvelaphi kuqhamukaphi, ngiyakudabukela. Asifunde izwi lenkosi silapha kuMathewu chapter 5 siqala kuverse 14. Uthi nina ningukukhanya kwezwe, umuzi wakhe entabeni ungesitheke. Verse number 15. Nomuntu kasokheli isibani asibeke phansi kwesitsha, kodwa usifaka othini khona siyakubakhanyisela bonke abasendlini. Verse 16. Kanjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, kuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uyihlo sezulwini. Makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu, kuba babone imisebenzi yenu emihle, badumise uyihlo sezulwini. Khona kade ngikhuluma nabo namhlanje. Ngithi uyazi ukuthi asekho isibusiso esidlula esokuthi athi umuntu ngiyabonga. Lapho ubusiswa okholwayo nongakholwa. Ngoba ongakholwa akakwazi ukuthi athi inkosi ikubusise. Kodwa uyakwazi ukuthi athi ngiyabonga. Uma kuphela iviki, ngake ngayisho lento. Kuphela isonto lonke 7 full days, kungaze kube bikho umuntu othi ngiyabonga kuwe. Kusho ukuthi awukwenze okuhle kwabanye abantu.
Uma ungakwenzeki okuhle kwabanye abantu kusho ukuthi uyalimaza. Uma ungabongwa kusho ukuthi kuyakhalwa. Ngakhumbula izwi elilapha kuPetro uqala uchapter 3 mawuqala kuverse 9. Ningaphindisi okubi ngokubi nokuthuka ngokuthuka, kepha kakhulu manibusise ngokuba nabizelwa lokhu kuba nidle ifa lokubusiswa. Bafowethu, sibizelwe ukudla ifa lokubusiswa. Uma umuntu ethi kuwe ngiyabonga, uyakubusisa lo muntu. Ngoba kusho ukuthi khona into enhle omenzele yona, umphefumulo wakhe uyajabula. Umphefumulo wakhe uyayitusa inkosi ngawe uthi ngiyabonga. Udine nini ukubongwa wena? Mina ngisho wena. Ukubonga athi umuntu ngiyabonga. Ngibayeke laba abanomona bangabongi. Uyazi ukuthi udedele omunye umuntu eminyango angene kuqala bese ethi ngiyabonga. Uyakubusisa lo muntu. Uyabona ukuthi umdedele ngoba uhlonipha. Hayi ngoba uhlonipha yena, hayi ngoba umbeka phezu kwakho, kodwa uyahlonipha abesethi ngiyabonga. Uyakubusisa lo muntu. Uphathe okuthize kade usedolobheni, ukuphathele izingane zithi siyabonga mama, siyabonga baba, they've blessed you. Ngoba khona obaba bangaphathi lutho. Banalo lonke uhlobo lwemali abakwazi ukuphatha utho baphathele izingane. So yikho-ke ngithi uma umuntu ethi uyabonga uyakubusisa. Ugcine nini ukubongwa wena? Ugcine nini ukwenza into enhle komunye umuntu? Sibizelwe ukudla ifa lokubusiswa. Sibizelwe ukubusisa abanye futhi. Umuntu uma ekwenzela into enhle musuthula mbonge. Nkosikazi wakhe akuphela ukudla okumnandi mbonge. Noma yini efanele ukubongwa mbonge umuntu. Petro ukhulumile ngalonto. Kuye uchapter 3 uverse 7. Uthi kanjalo madoda hlalani nabo ngokokwazi njengalokho owesifazane eyisitsha esibuthakathaka. Nibanika udumo. Yazi umnika udumo abesethi ngiyabonga. Nibanika udumo athi ngiyabonga. Ayike ngiyambona konomona uzothula kodwa emazulwini ukhona ngiyabonga, sikhona isibusiso. Singathatha kancane ukubonga komuntu kodwa kuyisibusiso. Malingapheli isonto, malingapheli iviki. Kahlehle uma kungenzeka every day makube nomuntu othi ngiyabonga kuwe ngoba wenza okuhle awuzifuneli okwakho. Uxolo, awukho selfish, awudayisi ofish wena, awuzifuneli okwakho. Kodwa kukho konke ubona ukuthi omunye wanelisekile yini. Awunayo mina. Ake simkhonzeni uNkulunkulu singabi nomina. Sihlaleni kuNkulunkulu sibathande sibakhonze abangcwele bakhe. Engani ngihlale nginifundela amaHebheru chapter 6 verse 10. La uNkulunkulu ecacisa khona le ndaba. Uthi verse 10, ngokuba uNkulunkulu kasiye ongalungile ukuba khohlwe umsebenzi wenu nothando enalibonakalisa ngakulo igama lakhe. uNkulunkulu akakhohlwa umsebenzi owenzile omuhle nothando olubonakalisile ngakulo igama lakhe. Lokhu nibakhonzile abangcwele nisabakhonza. Yazi ukukhonza ongcwele uNkulunkulu uyakuvuza. Ongcweleke abantwana bakhe, abangcwele bakhe ubakhonze. Ubakhonze. Yazi ukuthi kuyisibusiso esingakanani ukulalisa umntwana kaNkulunkulu ekhaya lakho. Abanye abazi. Ungalalisa umntwana kaNkulunkulu ekhaya lakho. uNkulunkulu alishintshe ikhaya lakho. Angikhulumi ngabantwana bakaNkulunkulu abaphakeme athi angilali mina endaweni enje. Alale efukwini ohlala kulo ngenxa yokuthi ufaka umntwana kaNkulunkulu walala kulelo fuku. Alishintshe uNkulunkulu. Wenze njani ngekhohlwa le ndaba
eTestamenteni elidala ukuthi kubani nokuthi ubani lo mama. Watshela indoda yakhe wathi lo mprofeti olokhu edlula la masimakhele ikamela azodlula aphumule kulo kweliphezulu. Washintsha umuzi wabo waba nestezi kade ungena stezi ngoba becabangela umntwana kaNkulunkulu. Asilidleni bafowethu ifa lokubusiswa. Asilidleni nje likhona nxa zonke ukwenzela nje umuntu iti yaphuza bese ethi ngiyabonga. That person has blessed you. Isibusiso ongeke usinake kodwa sikhulu ngendlela emangalisayo. Sihlula isibusiso sokuthi athi umuntu uNkulunkulu akubusise. Ngoba lo othi uNkulunkulu akubusise kungenzeka ukuthi uyashwa wenze lutho kodwa lo othi ngiyabonga ubonga ngoba umenzele utho. Ugcine nini ukubongwa? Athi ngiyabonga nje omunye umuntu kuwe ngoba phela thina silifa lokubusisa. Lithi-ke lelizwi kuPetro uqala chapter 3. Ningaphindisi okubi ngokubi nokuthuka ngokuthuka, kepha kakhulu manibusise. Busisa. Manibusise ngokuba nabizelwa lokhu kuba nidle ifa lokubusiswa. Uyathanda ukubusiswa? Busisa. Mawuthanda ukubusiswa nawe busisa abanye. Izolo sike sadlula kule ndaba ke chapter 2 ku1 Peter usiqala ku11 siya ku12. Bathandekayo nginincenga njengabafokazi nezihambi ukuba nidede ezinkanukweni zenyama ezilwa nomphefumulo. Dede enkanukweni zenyama ngoba inyama ilwa nomphefumulo ayizwani nawo. Ukuthi umphefumulo uhlezi kuyona inyama eyigobonga kodwa inyama iyalwa. Uthi kuverse 12 nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe ukuze kuthi lapho benihleba ngokungathi ningabenzi bokubi ngokubona imsebenzweni emihle badumisa uNkulunkulu ngosuku lokhanjelwa. Siyithintile lo ndaba. Kufanele abantu bamdumise uNkulunkulu ngawe. Kufanele abantu bambonge uNkulunkulu ngawe ngoba wena uwusizo. Babe nesibindi sokuthi kwangathi uNkulunkulu angangigcinela wena. Why asho lokho? Ngoba wena ube utho kuye, ube usizo kuye, usethi uNkulunkulu angigcinele wena. Awuthandi wena uNkulunkulu akugcine? Akugcinele abantu ukuthi usizo kubona. Awuthandi uNkulunkulu akwenzela izinto ezinhle ngoba azi ukuthi mayisusa wena emhlabeni kunabantu bakhe abazosokola abahlupheke. Ake silidleni ifa lokubusiswa. Masiyenze imisebenzi emihle ukuze abantu badumise ubaba osezulwini. Mina ngisho imisebenzi emihle. Asiyenzeni bafowethu, asiyenzeni. Nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe. Inkambo impilo. Kungabibikho abazokukhomba ngomunwe. Kungabibikho abazothi niyabona kamakholwa. Niyabona ke ingane zamakholo isimithi. Awubheka uyise uyashumayela. Awubheka uyise kade ethi kumithi okwakhe ke manje ke sizwe ukuthi sezothi nizovula nomlomo. Jabulisa abantu. Iba indoda ethobekile ekhulekayo. Cela uNkulunkulu akugadele ingane zakho. Cela uNkulunkulu akwelusele ingane zakho ngoba zizokuphoxa. Ayizona zizokuphoxa. Nibe nenkambo enhle phakathi kwabezizwe ukuze kuthi lapho benihleba ngokungathi ningabenzi bokubi ngoba ngeke singahletshwa. Wahletshwa noJesu nathi sizohletshwa kube ngathi singabenzi bokubi. Sivikelwe abanye babo kuthiwe niyamsukela bafowethu. Niyamsukela lo niyamsukela. Engane unje. Hawu kanti unjalo hayi cha nami singawaxoxisa amagama. Yebona lonto bakulwela abantu esikhaleni. They just fight for you. Ngoba nawe uyabalwela, ubenzela okuhle. Ugcine nini ukwenzela umuntu into enhle na? Ngiyabuza. Ngakho ke kufanele ube nenkambo enhle phakathi kwabezizwe ukuze kuthi lapho bekuhleba ngokungathi wenza into embi ngokubona imisebenzi yakhe emihle badumisa uNkulunkulu ngosuku lokhanjelwa. Bazoconvincewa imisebenzi bese bebona lento okuthiwa uyiyo awuyona.
ngeke umuntu oyilento enze kanje. Hayi bafowethu, ake simphileleni uNkulunkulu, ake simkhonzeni, sinamathele kuye, kuba unguNkulunkulu ophilayo, unguNkulunkulu owenza izinto zenzeke, ngaphandle kwakhe asilutho. Ulidalile izulu walendlala njengendwangu, udala umhlaba uphanyekezeni, uyayilengela nje ezeni, awuthinta endawo, kodwa ugcina izwi lakhe wathi ngikubeka la yima la. Awusambonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Ayike sengifike emaphethelweni enkonzo yanamhlanje, ngiyacela ukuguqa ngikhuleke simbonga uNkulunkulu kakhulu ngendlela emangalisayo. Sibakhumbula abazalwane bethu, khona abazalwane bethu abasezimpini emabandleni abakuwona. Njengamanje uyasebenza uNkulunkulu, njengamanje uNkulunkulu semsebenzini wakhe lakhe ibandla, amabandla azamazama ayazamazama. Ngithanda isisho sesiNgisi esithi if you cannot fight them, just join them. Ayabona njengamanje sekufike la uthanda ukushuba. If ungakwazi ukumelana noNkulunkulu mjoyine. Mjoyine ngoba semsebenzini manje usiyaliqoqa ibandla lakhe. Akanendaba ukuthi likuphi, but uyaliqoqa. So khona azothi mayiliqoqa bakhala befundisi, khona azothi mayiliqoqa bakhale babone ngathi bayathathwa abantu basiwe endaweni ethile, kanti wena ongenzi kahle bayabaleka abantu la kungenziwa khona kahle. Sidlulile isikhathi sokugodla iqiniso, khuluma iqiniso umfundisi. Ake sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Khulekela bonke Nkosi abahlukumezekile emabandleni ngenxa yokuguqa nangenxa yokuthi bathi uJesu Kristu inkosi. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi uzambule kubona, uyambule intando yakho ukuthi kufanele benzeni. Okwamanje protect ukholo lwabo, protect inhliziyo zabo, bavikele Nkosi. Khulekela nabefundisi abamelene nabo, bavula amehlo, babone ukuthi umfula ungenisile njengamanje. Awukwazi ukumelana nawo, uma umelana nawo uzomuka ufe. Siyabonga uNkulunkulu wethu nomusa, khanyisa ivangeli lakhe ebantwini, bazi ukuthi usukhona, usufikile nevangeli lokukhanya. Uthe masihambe ekukhanyeni. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga, siyakubonga Nkosi Jesu, siyabonga Moya Ongcwele. Thatha udumo ubusise kube yilona loyo Nkosi emsebenzini wakho wasentabeni, umbusise onesandla kuwona. Kube yilona loyo Nkosi emsebenzini wakho wasekhalezwi onesandla esiza, mbusise Nkosi, size singene ezulwini sithole imiqhele yethu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele, siyamdumisa, akekho fana naye, akekho njengaye. Kokugcinwa inkosi Saturday sisehholo kwaC eZakheni, ehholo kwaC eZakheni. Asibonaneni khona-ke. uNkulunkulu akubusise babonze abantu yavalelisa. I'm signing off. uJesu Kristu inkosi.